Mfowethu njengamanje isikhathi esiphila kuso abantu sebecula ngicabanga ukuthi bathi igenre yamaskandi iya developer iyashintsha ba umculo omusha. Incindezi mhlambe uthi makahle ayifaceayo ikhona yini ukuthi yena lokhu nje emile ekutheni ulo mculi lokhu afike umculo ewuye kuze kube lesi sikhathi lesi futhi abantu basamthanda ngale nto leyo. Hayi umculo ungashintsha ngisho kwa 100 kodwa angeke uze kushintshe ukuthi umayelana nemessage. So ayikho into engangikhathaza ngoba ngideliver imessage ethandwa ngabantu usuku nosuku ngihlangana nabantu bekhuluma ukuthi ingoma engiculayo zibathinta kangakanani nokuthi zibasize kangakanani. So kukodwa nje lokho kimi kuyi-award yabo. So angeke ngize ngishintshena kancane kulokho okudlulisela imessage ngoba yona into engayizela emculweni lona bizo lami kahle kahle. Mfowethu baningi abaculi bamaskandi ukhona mhlawumbe umculo oyedwa noma ababili abathathu uthi mahlathi uyafisa ukusebenza nalensizwa le. Uma sengisibona listing akekho umuntu engisebenze naye mase ngisibona listing sokuthi kunengoma edinga lo muntu lo. Ikhona album kaDuma kahle Life After Matric online. Ngicela abantu beqhubeke njalo besupport. Ngifune futhi ngibonge futhi indlela sebeyisupport ngakhona so far. Ngihappy kakhulu ngicela beqhubeke bengadini. Maskandi online magazine. Siyabonga kakhulu futhi.